Ayayithemba le ndlela yakho yavaleleka manje. Ngathi ngakwazi. Hayi sesidlula phambili manje singelokhu ndayi. Akhara baba manje yabonga lapha indoda kawane kathu. Usho Wayilazali. Uyihezali. Bafana akutshela abantu nje ukuthi inkabi zokuqala kwenzakalani how fast. Ngabatshela khona nje engabatshela khona nje inkabi zokuqala ziyeza futhi sekusele kancane ke manje singaphethelwe nomsebenzi. Ayibona bangalinda nje kancane. Ngizoyibona into lezo. Abacingwana mfowethu. Angifisi nokuthi ngithini bazoyizwela nathi. Sihamba nomdayisi, dayisa yonke imoto, dayisa yonke into. Bazoyizwela. Siya practice mfethu asivele singene nje studio thina siya practice bese sizongena studio mfethu inkabi zokuqala zeza nisilinde sifuna nisilalele siro kuze ningathi hayi manje lo kwasengazi bafaka imshini abantu ngazi ukuthi kwathatha izilamjikje liyaphila vele awushaya abanye abantu manje abakhona noma bakusela khona nakho ukuthi hayi ukuthi ngasiphetheza nje sisawungena studio sivele siphakathi sezophuma ke manje sezophuma manje nifuna ukuthi noma kuthiwa nithola ulive mfethu kuthiwa ama-gig alive nje niyabanquma abafana njani ayibhe singayenza same time nje leyo nje azizalwanga novalo uvalo nje singenayo azizalwanga una ifike futhi yona into nje hawu yamanje leyo yona into ephila kakhulu leyo yenziwa shaya isigengcela phange noma ungangivusa ngilelela embhedeni ukuthi awusho kanje qhawe indoda kawane sicula ngisho emapubeni funa kuyizwa le ngoma wathi wayiphupha ke sicula ngisho ayivale bafo abatshele ukuthi abayivale makoze konakale kakhulu bafo bayivale lento hayi abayivali ayi ngenze njalo imina abashutha umdayiso